kwabaseKolose isahluko sesine soqala ukufunda evesini lokuqala. Makhosi, zenzeleni izinceku zenu okulungileyo nokufaneleyo, nazi ukuthi nani ninenkosi ezulwini. Qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango nezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo, ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle, nithengisise isikhathi. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, kuyolisiwe ngosawoti, ukuze nazi enifanelwe ukubaphendula ngakho bonke abantu. Konke okuqondene nami uyakunazisa khona uThikhiku, umzalwane othandekayo nesikhonzi esikholekileyo, oyinceku kanye nami eNkosini, engimthumile kini ngakho lokho ukuba nazi ukuthi sihlezi kanjani. Aduduze izinhliziyo zenu, kanye no-Onesimu umzalwane okholekileyo nothandekayo, ongomunye wakini. Bazakunazisa konke okwalapha. Uyakhonza kini u-Aristaku oyisiboshwa kanye nami, noMarku umzala kaBhanaba, enayalezwa ngaye. Uma efika kini mamukeleni, noJesu othiwa uJustu, yibo bodwa abangabokusoka abasebenzela umbuso kaNkulunkulu kanye nami, abakade beyinduduzo kimi. Uyakhonza kini u-Ephafra, ongomunye wakini, inceku kaKristu Jesu, enilwela njalo emikhulekweni, ukuze nime niphelele niqinisekile entandweni yonke kaNkulunkulu, ngokuba ngingufakazi wakhe wokuthi uyanisebenzela kakhulu nina nabaseLawodikeya nabaseHiyerapholi. Uyakhonza kini uLuka, inyanga ethandekayo, noDema. Khonzani kubazalwane abaseLawodikeya nakuNimfa nasebandleni lakwakhe. Nxa le ncwadi isifundiwe kini, bhekani ukuba ifundwe nasebandleni labaseLawodikeya, nani niyifunde leyo evela eLawodikeya. Nimtshele u-Arkiphu nithi, qaphela inkonzo oyitholile eNkosini ukuze uyifeze. Yilokhu ukukhonza kwami ngesandla sami, mina Pawulu. Khumbulani izibopho zami. Umusa mawube nani.